kamnandi emlonyeni njengeenyosi uthi uma ufika eswini wababa nikhona nibathandekayo. This is what we want to see. This is what we want to see. Then that's the next thing. Number two is the word of God. Number 3, church, is what I call giving. Number 1, umthandazo egameni kaJesu. Number 2, izwi likaNkulunkulu. Izinto ezikusustainayo. Then number 3, ukunikela. Nisesekhona ethendeni? Number 3 yini bathandekayo? Yeah, it's giving. Number 3 is giving. It's so very much important to recallwa elisindisiwe. Uqale manje uyifundise ukunikela. Nikhona yini? So khulumani ngelinye ilanga, awunikeli ngoba unemali, unikela ngoba umzalwane. Awunikeli ngoba unemali, unikela ngoba ubani bathandekayo? Maka waba umzalwane uzojoina izwe labantu abanikelayo. Kuyanikelwa apha, tshela umakhelwane ukuthi kuyanikelwa apha. Uma engakhuluma uphendule ngapha uthi kuyanikelwa wemakhelwane. Sizobona sishumayele ngelanga ukuthi giving ikusizaphi. Izinto leseyikhanda umzalwana abe yitshe. Umthandazo, izwi lenkosi igiving. Somebody say amen. Then okay, awusase ngisho kanje. Bazalwane, mawunganikeli, uyabona ivangeli inhle enkulu. Big house. Unfortunately, lapha big house unama rooms, angithi bazalwane. Onke room ne-room inokhiye wakhona. Yeah, mawufuna ukuyakulela kamera unokhiye wakhona, mawufuna ukuyakulela kunokhiye wakhona. Khona ukhiye ku-main door, ukhiye ku-main door uJesu nje. Ungena ngoKristu nje, akekho umuntu ongena ngaye. Ukhiye ku-main door uJesu. Mase kuba namakamero anokhiye wakhona. Khona abanye abantu bafethu kulendlu esikuyona enkulu, akhona ikamera ngaze balingene. Bakholwa impela kodwa ukhiye wakhona abaze bawuthathe bavule. Ngoba uma unganikeli khona ikamera ongangeni kulo. Ku-big house. Yabona? Sihlangana siphithisa nawe ekitchen nje, hayi ekitchen kukhona umningi. Yo. Yacaca lapha ekitchen. Kitchen ukhona, bedroom ukhona, in other rooms ukhona. Khona iroom eyodwa ongayingeni. Ngoba ukhiye wakhona uthathe. Fanele uma usindiswa phatha okhiye bonke. Makuthiwa kuyanikela ungene. Makuthiwa kuyadunyisa ungene. Makuthiwa kwenza ukuthi ungene. Makuthiwa kwenza ukuthi ungene ukuze yonke lendlu ngoba uNkulunkulu uyinikela lesingene sonke. Somebody say amen. So kuyanikelwa bathandeka. Lastly, okay, okugcina before okugcina is this thing esiyibiza ngokuthiwa ukufakaza. Amen ophe. Umuntu osindisiwe uyathandaza, wenze njani? Umuntu osindisiwe udla izwi, udlani? Umuntu osindisiwe uyanikela, wenzani? Okwesifo umuntu osindisiwe uyafakaza, wenzani? Fanele uma usindisiwe share. Asizwa phela manje ukuthi udleni umuntu ubhodla into ayidlile. Fakaza! Madoda wathi ngiphinde la. Abazana sinabazana abasmart manje. Angazi negeneration ethi idinga umthandazo nje ohamba angazi nani. Hey, sinohlobo lwabantu abaye esontweni baye ekhaya abangafakazi. Thina kusasazi ngisho esontweni la kuvule nethuba nje lokuba abantu bezofakaza ngoJesu. Kuze kwavala ngisho lawo mathuba ngoba abantu abanabo ubufakazi. Lithi iBhayibheli onendodana unobufakazi phakathi kwakhe. Lithi iBhayibheli asababona banqoba negazi lewundlu nangezwi lofakazi babo. Enkanti ufakaza uyanqoba. Uma ungafakazi usindisiwe uyamesaba. Fanele masibuyisele ubufakazi, abantu bafakaze ngoJesu. Akushwali bathandekayo, ngisho uyafakaza ngisho esikoleni mos. Uyashare ngisho emsebenzini, awungisho izolo wena awubafethi ngaze ngiliphinde into ayizolo pho. Nikhona nibathandekayo. Akufanele emsebenzini uzokuhlatha isikhathi eside bengazi abantu ukuthi usindisiwe.
Hawu basebenza nawo impela abantu baze bagomonqe bathuke nje bese bekubona ukuthi hawu kanti lo usindisiwe naye awazi nje uphume lo bathe mhlobo wami ngiyakholwa phela uJesu ngiyamazi. Nikhona bathandekayo. Ufakazi. Number 1 uprayer, number 2 izwi, number 3 ukunikela, number 4 ufakazi. Fanele sithole intombi eyifakazayo nithuleleni bathandekayo. Sithole insizwa eyifakazayo, omama nobaba abafakazayo ukuthi uJesu Kristu uyinkosi. Uthi iBhayibheli umoya engcwele sefikile phakathi kwenu phezukweni uthi niyothola amandla nibe ofakazi. Leli ibandla lofakazi nikhona nibathandekayo. Ibandla lofakazi kaJesu. Sifakazela uJesu. So siyafakaza nikhona bathandekayo. Sengiyavala njalo manje. Uma ungizwanga ngolesihlanu it's your own problem. Namhlanje I'm preaching for the last time. Then siyafakaza. Lastly but not least. Umuntu mayesekholwa izwi lenkosi umthandazo izwi lenkosi ukunikela ukufakaza. Lastly ilento esiyibiza ukuthiwa i local church, spiritual home. Or not a local ngicela ningahambi siyathandaza manje. Lo sisho hola xoxa ingane zakho woza na ngezodlalela abantu wena khona wethe msili siyahamba manje wozana lo baba asaqedi woza la khona ukuthi ngiyahamba sokumani manje sami anyaka seshonolela vuka uya ngavelo sisi ayi unembe esisasebenza la nikhona nonke bathandekayo. Zabe bathandekayo, thank you. Umuntu ukuzame ekukholweni kufanele athandaze, kufanele afunde izwi, anikele, kufanele umzana aphinde futhi afakaze, akabe nekhala likamoya. Ngenhlahla ngisho ukuthi eHoly City ngithe kubuhle ukuthi umuntu osindisiwe abe nekhala likamoya. Ingozi ukulenga nje. Ungabi nendawo la ubhilonga khona. Nithule. Akekho umuntu engakholwa kuye njengomuntu olengayo nje. Thayike mina abazali nengisonta no my God, hallelujah. Ake ngilolu hlobo ngena no my God, hallelujah. Ayingilolu hlobo olufitha spiritual disorder. Uyabona umuntu one disorder yilo umuntu ongenayo sense of belonging. Ayi namhlanje ngishumayisa into yangaphela ke namhlanje. Ayisebe ingakho nikhona nibathandekayo. Wathi nginisiza oba sengiyavala manje awunisiza. Uma ingelosi kaNkuluNkulu ithunywa uNkulunkulu ikhishwe ezulwini. Ithunywa kuntombazana ethu uMaria nekhombona. Nalifunda uthi iBhayibheli. Uthi ke hamba eGalile uthe emzini wakhona omncane okuthiwa iNazaretha. Kunentombazana ozoyifica lapha igama layo uthiwa uMaria. Uthi lo ntombazana isilungiselwe ukuba ishade shuthi engageile nendoda igama layo uJoseph. Unikwe iaddress, unikwe igama lomuntu uthi utholakalapi. Lo useGalile isity encane le yakubo iNazaretha. Hambe eGalile mufike eGalile uye lapha edolobheni lakhona ethiwa iNazaretha uzofica intombazana ekuthiwa uMaria igama layo. Kunikwe iaddress. I-local church bathandekayo injenge address yakho. La uNkulunkulu khona mayifuna ukuzokwenzela izinto akuthola khona. Mawusindisiwe ungena local church unjengomzalwane ongena address noma izulu lifuna ukukutrace awatholakalapi. Ngoba namhlanje uzobe la awugijimani ithi yafika usekho khona lapha. Bathi baphuthuma lathwana khona lapha ningabenisayo usethe manje abantu lo uthi yena noma yikuphi. Angisho nje ubuze emvuselelo, angisho ubuhlanganyela, angisho ifellowship mina, ngisho i-local church. Nami ngiyahlanganyela ngichaza namabandla ahlukahlukene, I go there, bang invite ngiye lapho kwesikhathi noma nga-invitewa ngiyahlangana nabazalwane, kodwa nginayo i-local church. Ngoba into eyingozi kuwe wena uthi awunakhaya, awunamhola, awunamfundisi. Thina ka ngiphethwa abantu, hallelujah.
mani ungazifaka haleluya usuyamosha nje. Mina ngiphethwe uNkulunkulu haleluya. Ngiphethwe ingadla mina. Hamba nengadla umadida. Hey! Ayikhali madida uNkulunkulu kwayena. Hamba nomadida. Labantu bangithelele ngenye into. Nikhona wathanda ka? Ngihamba nomadida. Usuyamangala kanjani manje? The last thing that you need in your life is local church. Lapha kwi local church nine into ozoyifica khona. Number 1, uzofica abazali. Ngoba wonke umuntu ufana abe nomholi nomzali wakhe. Uzofica parents uzophenduka umzali walapha uzofica abazali. Lapha ya uzofica abafowenu nodadewenu nomama nobaba. I-local church is your spiritual family. Ifamily yakhe yakomoya. uNkulunkulu makukhonta afuna ukukondla ngazo uzisa kini. Igroso mayithengwa koshemaya. Nikhona nibathandekayo. Thina besalo ubaba nomama besihlala sibaningi lapha ekhaya. Cause ikhehla elizala ulaqoqa nabantwana bakabamncane. So sabuya sonke besihlala ekhaya. We were one of ifamily ekhulu sebaningi. Thina mhlambe siko 16 17 abantu nje abasegcekweni nje 16 17 18 uyabona kumakuphekwa lapho ngathi conference. Isilinganiso segrosa ethengwa ubaba nomama kufanele kube igrosa ebalethina abathengi noma yini kuya ngokuthi sibangaki. Uqala butha abantwana bangaki mase ethenga uma ethenga i90 yempuphu ubale ngoba ebona ingandi ingako. Ngeke athenga i90 abantu bebabili. I90 ithengelwa abantu abakhona. Kusho ukuthi noma yini uNkulunkulu ayiletha kwi local church negrosa ayiletha kwi local church ngoba usuke bale wena. Mawungena khaya awubalwa ndawo. Thina bese kunamaplate amaplate ethi kodwa nithule la ekhaya bafowethu. Ayi nina nazi ngikhule kamnandi ngiyanithanda yazi futhi nje sengathi ngayinini. Thina sikhule sinamaplate ethu bese ngilaze lami lokhetha ukuthi oyimi loya elika loya le kwalo befike indlalo kanje phansi mase kuphakwa mntanami phakwa kanje zindlalwe phansi la dlala phansi. Dlala phansi nabo sister abadala bona babephaka bandlala phansi bese kuyahanjwa kuthiwa 1 kubekwe lapha kudlule kuthiwa 2 fanakele lo 16 ubonakala ubalance abantu. Uma imshayili imethe umama ngalolanga athi uyabala kanti siba u16 kanti akabalanga lo omunye mhlawumbe khona omunye ufake 14 noma 30 noma ufake 14 ngephutha noma 15 ngephutha kwashoda oyedwa noma bawu2 sizothe siphakelwe sonke mase fana ukuyothatha uthiwa manje nanibambe nonke amaplate nibambe so mase bakhona ongaliphethe mase the ishiyazi abawu2 basalile buyisaleni phansi amaplate niwabuyisele phansi mase kuyakhiwa ke kulawa la inhliziyo yayiphuka lapho ila inhliziyo ayifika iphuke khona but iqiniso lithi wonke umuntu ola ekhaya uneplate lakhe wonke umuntu ola ekhaya unesabelo sakhe wena uphakelwa kuphi noma isulu ufuna ukudishela awuna sense of belonging. Afanele usindise ukholo umusuba ube bomzali wanje olenge emthini. Have a home. Athi sase ngikhuluma sokumuntu omdala ke manje umuntu omdala kulungile noma ungangizwanga nongakhathazeki. Ngisho umshumayeli mina angikholelwa kumshumayeli ngamazi ukuthi ukhonza kuphi. Akashumayeli nje ebandleni lami nje. Mina fanele ngilazi ibandla lakho ngazi ukuthi in case uqeda ukushumayela ngothintana nobani mawushumayela into epowerful. Ngingcome angisho umonzi into wrong ngisho maye ungcome ngithi ayashaya ngoba wonke umuntu ufana abe nendawo la aphethwe khona. Umuntu ongaphethwe indawo nje uyingozi udlula ngisho umthakathi ngoba awumazi ile bafethu le mess enkulu engaka yeyikem iqhamuke ngabantu abangana sense of belonging. Into ongazoyitrace up niyakhumbula amabhanoyi aningalimali nakhumbula amabhanoyi omunye uyavuthi baba kodwa ivusela lonto ihamba nemali yami ungayithatha personal ngiyadlula nje ngiyashumayela nikhona nibathanda kabi amabhanoyi lezi zinto ayidevelop imali generate imali eyiningi izokunika imali eningi kodwa ungazuyithola lapha ayina office ayina ndawo ayiregister ndawo mhla indizi ihamba awazi nokuthi uphuma ushona ngapi unjalo nomuntu oyikholwa ongenakhaya nomshumayeli ongenakhaya mhla indisa awazi nokuthi uyomtrace aphi
akufanele umuntu okholwa ilocal church nawe nje ukukunika isidima uma usindisiwe uthi cha ngiyakholwa ngisindisiwe umntwana kaNkulunkulu ibandla elikhonza kuleli umfundisi wami ubani ukunika ibalance ungasindisa umuntu hayi mina ngiyabazalana ngilolu hlobo olukhonza noma ikuphi mina ngabafethu wangisiza uNkulunkulu ke lapho lento yamasonto nje ngayibona ithi ngahamba usuyoqala ukuganga ke ngahamba ngayibona ithi lento ayisebenze lento haleluya sibe mzimba munye ingakho mawusumesa phela uyalahleka usuzovela la mawusumesa phela uyalahleka number 2 futhi awondliwa umuntu wamathuba mawubona amathuba uwathola lapha abakushumayelisa abakuhlabelisa abakufayelisa abakwenzisa ukuthi uyamonyuka ufuna la uyoperforma khona wena nje uyiperforma ufuna ukuperforma wena ngiyashumayela ithuleleni wena ufuna ukuperforma ufuna ukuculisa umculi lo ufuna nje wena lama umshumayeli ufuna nje wena la uzokwenza khona la uzokukondliwa khona nca makuthiwa hlala phansi kodla akasafuni ke othi uyabambezelwa yena la uyahamba yena uyashaya yena ushiswa yini hlala phansi ukhonza inkosi wathi omnye umfana wami sengiyathandaza sengiqedile wathi omnye umfana ngona akekho umuntu othi awucha lo baba lo ayikho ngishumayelile nje lezi insuku ezidlule namhlanje ngiyafundisa wathi omnye umfana wami lo mfana cha wayehlekisela umfana wayethanda ukuhlekisa hambile kuya ngapha ko Newcastle seyabuya intanzi yamazi uyabuya shuthi uyashumela lapho ushisa ikhonza Newcastle inkosi yamsebenzisa uthi sebethi laba ke kade ekhonza lapho hey manje lapha ebandleni lakho uyashumayela uthi hayi cha akeze ngashumayela bathi abantu bayaganga esontweni lakho hey phela unopowerful wena hey phela unopowerful wathi esontweni lakho abakushumayelisi wathi awulutho wenzani uthi hawu ngiba lapho ngiqoqela ihlalo wathi hey bayaganga wabuya ke ezosichazela uthi mina wathini kahle uthi hayi bayaganga uthi bathi bakhala bathi ngipowerful kahle hayi bathi powerful ngathi nayo ngathi mfana powerful impela ngathi lalela la kodwa usazoqhubeka uqhathe ihlalo no powerful bakho leyo because you need home wathi sase ngisho kanje uyayidinga sometimes uyabona ekhaya wathi ngisase ngikhuluma ngiyanizwa kahle ekhaya bathandekayo ayikho indawo engiba relaxed kuyo mangisekhaya ngisho ekhaya nje lenyama ngisho lenyama manje I'm so much relaxed I don't have pressure mangisekhaya you'll find me ngihleli phansi ixoxela nosisi nobhuti senza amahlaya futhi ke phuma usekhaya kithi ngazi ucabanga ukuthi akuthina ngakho nje sifuna you'll see us making izinto ezifani dancing doing whatsoever njalo we'll make noise uzuthuka mungaya lapha ekhaya uthwele umpostoli ungafike ungabi muhle kahle mususuca lapha esekhaya bosifuca sidlalela thina si relaxed so asifuna umuntu osithatha esisema officeini yabona some of us other sisters and brothers banama office amakhulu basebenza imisebenzi emihle bayahlonishwa laba khona kodwa masesekhasi relaxed uyacabanga ngifike ekhaya lapho uzophakama kanje uthi umpostoli yini ke lo manje wenzani uyayidinga a relaxed place where ngishabuthi uNkulunkulu kusebenzisa kanjani but you need home ngoba kuyi local church abadili negift badila nawe abadili nokuthi uyingadla they deal with you omunye abazali bafika lapha ebandleni bafike some of abantu abahuwa so bebefika beseva lapha behambisa ukudla mangama conferences bathi hayibo akusiyena ubani lo ethi no mayela uyindodakazi uyisale phandle mayela ebandleni usekhaya usilethela amanzi mayela then we celebrate phandle I celebrate pretty se celebrity I celebrate celebrity somebody say amen
Funa senze umthandazo manje. You need a local church. Ngoyishumela kahle ngelanga local church in details. You need local church. Where a place home. Where also qoqa ibhika ayikho into engithanda njengalonto. Where you will serve God. Where uzokhonza uNkulunkulu, la uzothunywa khona, la ukhuzwa khona, la wondliwa khona, la ufundiswa khona. Hey, awuthi nginitshele, la uthandwa khona. Ngoba kuyi local church yona ndawo uthandwa kuyo.